Oh, siyabonga Jehova Bayede Jireh. uNkulunkulu wenkazimulo. Siyabonga Jehova Nisi. Bayede sithandwa somphefumulo wethu Siyabonga ebusuku Jehova namhlanje. Rapha. Nkulunkulu We glorify your name, O God. Olakudumo We magnify your name. nezibongo Nkosi zakho. Ebusuku namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele sithi akekho ngempela njengawe. Oh, thank you Jesus. Sithi akekho nongalinganiswa nawe. Kubo bonke uNkulunkulu In the name of Jesus. kuyiqiniso njalo uma sisesha in our heart, in our spirit, in our mind. When we look around, Father, whatever that is around us, we come to a conclusion that there is no one who is like you. You are the Lord God Almighty who is above of all things that is in this world. Ezulwini kuyiqiniso Nkosi ukuthi kwafunyanwe ngekho olinganiswa nawe ngoba wayengekho ofuna ukuyithabatha incwadi eyayikade inezimpawu eziyisikhombisa. Baba wethu onamandla onke, nasemhlabeni kwacingwa nakhona ukuthi is there anyone, kwathiwa akekho ngempela nasemhlabeni ongalinganiswa nawe. Phansi kolwandle, phansi komhlaba, they found no one. We come, God, before your throne, isihlalo esiqinisekisiweyo, saqinisekiswa konke konke, Baba wethu onamandla onke, zonke indawo, ukuthi alikho elinye igama elinikezwe ebantwini nakuwonke umhlaba ukuba bonke abantu bakhothame kulo. Kuyiqiniso ukuthi Inkosi nguwe wedwa wena Nkosi uJesu osinikezwe ukuba onikezwe thina kuba wena ube igunya lokunyathela emasangweni enkazimulo yakho uNkulunkulu, nasemagcekeni asezulwini. We thank you, Father, and we bless your name tonight. We glorify your name tonight, Father, in the name of Jesus Christ. That is why even in this Wednesday we say, God, take control and be the God who was and is to come. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. We exalt your name, O God. We glorify your name. Marvelous is your name and wonderful is your name. Isaiah chapter number 9 verse number 6 usho njalo. Uthi wena uNkulunkulu, the God who's omnipresent. Uthi impela uNkulunkulu ombuso wakhe uNkulunkulu usemahlombe akho Nkosi uJesu, ngokuba kuverse 6 usho njalo. Uthi sazalelwa umntwana, saphiwa indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe. Gama lakhe kuyakuthiwa i-Wonderful Counselor. Maluleko omangalisayo. Baba wethu onamandla onke, we give you all the glory tonight. We magnify your name, Jesus, tonight. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, impela singasuka kuwe siyephi, ngoba nguwe wedwa ongamazwi okuphila kithi. We survive because you are on our side. In the mighty name of Jesus Christ. Take all the glory, God, and you deserve it, Father, tonight. In Jesus' name, let the church of Jesus shout amen. Let the church of Jesus shout amen. Lift up your right hand and shout, "I'm restored, I'm renewed, I'm rebuilt, I'm a son of God. I am born to rule, I am a king. I refuse to die before my time. I thank you, Lord, for restoring joy, peace, happiness in my life. I thank you, Lord, that you have restored my healing, my family, my finances, my business. I thank you, Lord, that you have restored everything that belongs to me. I shall not die, but I shall live. I shall not die, but I shall live." Our vision is ziyabuya seyibuyile. Cashala uJesu izandla ezinkulu. Ubingelelo seduze kwakho with a smiling face, umxhawulo uthi sawubona makhelwane ebukhoneni benkosi. Amen. Bawuqeda ukumbingelela, songahlala phansi egameni lika Jesu. Welcome to the declaration prayer after a great conference. Amen. Inkosi yomusa mayinibusise. Amen. Ayibusise wonke umuntu okhona ebukhoneni benkosi namhlanje. Siyayibonga inkosi ukuthi you have decided to come again after a long week esibuya kuyona last week. Inkosi yomusa mayinibusise. Incwadi yamaHubo, chapter 20 verse number, chapter 20 verse number 4. I'm not sure that would I find somebody who will read for me. I'm not sure, but I would appreciate it makukhona ongakwazi ukufunda egameni lika Jesu. Amen. Mayengekho ke sengafunda. Hallelujah. That is chapter 20 verse number, ngoba mafishana made amahubo chapter 20. Ngicela ufunde from verse 1 to 4. All right, let me read. Inkosi mayikubeke indlebe ngosuku losizi. Malibekwe phezulu igama likaNkulunkulu kaJakobe. Makakuthumele usizo oluvela endaweni engcwele. Akunike amandla aseSiyoni. Makakhumbule yonke iminikelo yakho. Ajabule ngamanoni eminikelo yakho yokushiswa, sela. Makakunike okufiswa inhliziyo yakho, afeze zonke izinjongo zakho. Ake ngiphinde futhi. Inkosi mayikubeke indlebe ngosuku losizi. Malibekwe phezulu igama likaNkulunkulu kaJakobe. Makakuthumele usizo oluvela endaweni engcwele. Somebody shout, "Makathumele usizo." Ngathi nisho kancane. Somebody shout, "Makathumele usizo oluvela endaweni engcwele. Akunike amandla aseSiyoni." Mhlawumbe somebody will just analyze ukuthi amandla aseSiyoni, mayike athi nje uNkulunkulu ngoDavid athi makakunike amandla aseSiyoni, sewunga understanda ukuthi iBhayibheli lithe owakhe entabeni yaseSiyoni angeke athi uyagula. Kusho ukuthi there is provision entabeni yaseSiyoni. Somebody shout amen. Now verse number 3, makakukhumbule. Engathi ungawu underline, uma ungawu underline eBhayibhelini lakho, ngicela u-underline leli verse. Makakhumbule yonke iminikelo yakho, ajabule ngamanoni eminikelo yakho yokushiswa. Ngicela u-underline makuthi eBhayibhelini lakho ali-underlineiwe lelo verse, ngoba uSathane uvamisile ukuletha i-discouragement in whatever that you are doing for the Lord, abese alethe discouragement. But uDavid namhlanje ugcizelela ukuthi uNkulunkulu makangakhohlwa nangeminikelo yenzile, uyenzela yena. Verse number 4 uthi makakunike okufiswa inhliziyo yakho. Asisho sonke, akunike okufiswa inhliziyo yakho, afeze zonke izinjongo zakho. Sisho sonke, afeze zonke izinjongo zakho. I know ukuthi lesi siZulu engisifundayo sijwayelekile. Ngicela ozongifundela kulesi sijwayelekile isiZulu uma ekhona oluvulile. Makakunike njengokwenhliziyo yakho yonke, afeze icebo lakho lonke. Mhlawumbe ukuze silizwe nje nakuleyo version yesiZulu, asiyithathe laphana kuverse 1. From verse 1 to 4. UJehova makakuphendule ngosuku lokuhlupheka. Akuphendule ngosuku lokuhlupheka. Igama likaNkulunkulu waJakobe malikuvikele. Yebo. Makakuthumele usizo lwasendlini engcwele, akusekele ngamandla aseSiyoni. Makakhumbule yonke iminikelo yakho yokudliwa, awamukele umnikelo wakho wokushiswa. Makakunike njengokwenhliziyo yakho, afeze icebo lakho lonke. At David's Psalms, God answered you. God answer you on the day you crash. The name of God, Jacob, put you out of harm's reach. Send reinforcements from holy hills. Dispatch from Zion fresh supplies. Exclaim over your offering, celebrate your sacrifices. Give you what your heart desire, accomplish your plan. This is the word of God. Ibandla lithi amen. Ibandla lithi amen. All right. Mhlawumbe before uma kuzogijimeka asazi but ake sibone. Lana malithi uNkulunkulu makakunikeze, uverse number 4 esizogxila kuyena kakhulu. Athi makakunikeze okufiswa inhliziyo yakho. This phrase is a prayer for God to fulfill the righteous and deep-seated longing of the heart that are in harmony with His will. The heart that is in harmony with His will. Somebody shout, "In harmony with His will." Joseph uthi sothandaza amakhelwane sonke, akekho ozoshumayela yedwa. Awu amen, siyakhuluma ke. In harmony with His will. Kusho ukuthi uNkulunkulu akagcwalise inhliziyo yomuntu onjani? Olungileyo, olangazelela ukumukeliswa kuNkulunkulu ngenhliziyo yakhe kodwa igcwele intando kaNkulunkulu. It reflects the belief that true fulfillment comes from God and see okay, true fulfillment comes from God. And uDavid la uma eloba uveza into ethi onke ama fulfillment akhona emhlabeni, you must know ukuthi awaveli from other sources, but onke ama fulfillment, they comes from God. Somebody shout amen. They comes from God. And kule verse number 4 uveza ukuthi I don't have any hope or trust except God. Angazi amen ukhona yini. I don't have any hope or trust except God. So it means ngamanye amazwi inhliziyo yakhe ilangazelela uNkulunkulu kuphela, nobody else. Ilangazelela bani? uNkulunkulu kuphela. Sisho sonke sithi uNkulunkulu kuphela. And then that is a heart desire. A heart desire, it must be full of the will of God. Yonke into icela eNkosini, icele kodwa igcwele intando kaNkulunkulu inhliziyo yakho. So kungabi inhliziyo engagcwalanga intando kaNkulunkulu. Akube inhliziyo egcwele intando kaNkulunkulu so that God will fulfill your desire. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Ubungivulela u37 verse 4 yena amahubo. 37 verse 4. Mhlawumbe ngifuna sibukisise kahle closer again kulento yokuthi everything kufanele kube yinto esuka from your heart, but the heart must be fulfilled, must be the heart that is fulfilled or that is the heart that is longing or that is the heart that is harmony with His will. Somebody shout amen. Verse number 4, 37 verse 4. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, when you trust Him and when you put your trust in Him, when everything that you have uyipointa kuyena, zithokozise ngoJehova ukuze ezokwenza njani? Ezokunikeza okufiswa inhliziyo yakho. Cela umtshelo seduze ukuthi makhelwane azokunikeza okufiswa inhliziyo yakho. Somebody shout amen. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Mthelo sethu uzathi zithokozise ngayo ukuze ezokunikeza okufiswa inhliziyo yakho. Awu amen, hallelujah. Now mthilo seduze ukuthi siyakhona njalo makhelwane, siyakhona. Lo verse number 4 wakhona uphethe futhi into ethi plan succeed. There is no plan that will succeed if ever you don't trust God, because he's the one who has promised you that uzokwazi ukuba agcwalise ama plans akho, aphumelelise ama plans akho. Oh, somebody shout amen. There will be no plan that will succeed except God. And this verse is a request for God to make all of your petitions, plans successful. This implies a request from divine guidance and wisdom in making decisions, in making decisions. Oh, somebody shout amen. So leli verse liveza into yokuthi yonke mawuthi masithi plan succeed, yonke into oyifunayo nama request owafunayo, you have to take it to God so that they will be successful. Angazi amen khona ni. Senginibhorile ni bazalwane? Ake ngibona izandla emthandazweni ukuthi niyabhoreka njalo. Awu, ngiyayibona izandla abantu ababhorekayo. Ngithi mina namhlanje, for your plan to succeed or for your plan to be successful, you need to do the petition plans, the petition to God or request for God to make all your petition plans to succeed or to be successful. And then again, this implies a request for divine guidance and wisdom. Somebody shouted divine guidance and wisdom. Tito said to the divine guidance and wisdom. Angazi amen khona. Divine guidance and wisdom. So there is no plan. Ngathi ngamtshela seduze ukuthi makhelwane ayikho iplan ephumelela ngaphandle kwakhe. Ngoba lithi iBhayibheli owakha indlu uNkulunkulu engayakhi, in the Message version ithi ke owakha indlu uNkulunkulu enze njani engayakhi, lo yakhayo wakho umkhukhu. I like the Message version ngoba ithi lo yakhayo wakho umkhukhu. Ah, amen, hallelujah. So ngamanye amazwi, when you build something without taking or without doing a request to God, your plans will never be successful. Angazi amen khona. Your plans will never be successful. So in prayer, and again bese izoveza into yokuthi God sovereign. uNkulunkulu, the prayer acknowledge that God's plans are superior to our own and that successful comes from him. It is a submission to God's will and a recognition of his role as a ultimate approver of human aspiration. Kusho ukuthi ngamanye amazwi akekho umuntu oba successful in life engahlehlanga wabuyela back to his source, which is God. And they used to say that ukuthi yena ayikho into ephila ngaphandle kwento eyenza iphile. But yonke into ephila iphiliswa yinto eyakhandwa before umhlaba uphelele. Utshani akwazi ukusurvive phezulu, kodwa utshani bufuneka buhlangane nomhlabathi. Actually kufuneka kungene iseed. Awu amen. Kufuneka kwenze njani? Kungene iseed, asisho sonke, kungene imbewu emhlabathini, kube sekwenze njani? Kuyaqhuma, kuqhuma ini? Utshani. But utshani abukwazi ukuphila emoyeni nje, uhlangana noma emoyeni. Somebody shout hallelujah. And nenhlanzi awukwazi ukuhlangana naye isimile inyawo ngaphandle, ihamba emhlabathini endleleni. Kuthiwa ngihlangane nenhlanzi weNkulunkulu wami, nansi inhlanzi ngihlangane nayo. Awukwazi ukuhlangana nenhlanzi endleleni, but inhlanzi uma uyifuna kufuneka uye la ihlala khona. Awungizwanga ke lapho? Funeke uye lapho enze njani ehlala khona. And inhlanzi ihlala phi? Emanzini. Ngeke uyithole kwenye indawo except water. Awu amen. When you need to fish, funeka uye emanzini. Once wawukhipha ufish, kusho ukuthi ufana nofish osu useless, awusekho useful. Awu angazi amen khona, because usukhiphe kwisource yokuphila kwayo. Awu, somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Noma isihlahla singathela ngonyaka ondlule sathela iy'thelo ey'ngakanani, kodwa uma wasiphula emhlabathini akade sithela kuwona, wase usiyeka saba ngaphezulu, iy'mpande zangangena phansi, wahlukanisa isihlahla nemhlabathi, iy'thelo oyifunayo ngeke usayifumana. Ngisho bezimnandi kanjani uzikha last year, kodwa once was uprooted from the soil. So ngamanye amazwi, ngesikhathi nje usi-uproota, then isihlahla asekho fruitful, because si-fruitful because of ini, bazalwane? I-source. Sengathi wamtshelo sethu it's because of his source. So it's the same thing. Whenever you want to be successful and your plans to be fulfilled, you need to go to the one who knows the plans or who knows your plans, owaza amacebo akho before you were born, even before you were formed esibelethweni sikama wakho. So someone owazi amacebo akho ngawe. Ngibeka kahle? Awangazi amen khona lento engisho, angazi noma ngiyazizwa yini. Ngithi mina someone owazi amacebo akho ngawe. Ngibeka kahle? Ingathi ngibeka kahle impela. Ake ngiphinde futhi: someone owazi amacebo akho ngawe. Uma ungasuka kulo waziyo, it will be impossible for you to fulfill onke ama-plans onawo empilweni. Oh, come on, somebody shout amen. So yonke into funeka uhlehle. Mawuhlehla, ucheck your heart. Your heart is a soil. Inhliziyo yakhe ingumhlabathi, and mawuhlehla ubuyela kuyona, uyocheck ukuthi yini oyitshala enhliziyweni, and lento oyitshala enhliziyweni lento ezobonakala ngaphandle, baba. Lokho okucela enkosini, ucela, kufuneka ucele kungabi out of his will, but whatever oyi-request enkosini funeka ube isicelo kodwa esihambisana ne-will. Everything must be harmony with the will of God. Oh, come on, akekho umuntu ozwayo la ekhaya. And then ma yonke into ihambisana nentando kaNkulunkulu, and then it will be possible for your plans to be fulfilled, because amacebo kaNkulunkulu akwazi ukugcwaliseka kanti inhliziyo yakho ayikho ncamnqeshe noNkulunkulu. So inhliziyo yakho funeke ibe enamathele i-will, intando kaNkulunkulu, so that God will be next to you, will be in you, will walk with you. Awu, amen, angazi ukhona la ekhaya. Angazi amen ukhona la ekhaya. Thina seduze wathi, makhelwane, yonke into ayicela ihambisane nayo, yonke into ayicela ihambisane nayo, yonke into ayicelayo. Noma ngabe kuthiwa sewuthi, "Jehova, gcwalisa ama-plans akho ngami," but awukwazi ukusho lokho ma inhliziyo yakhe engumhlabathi ingakwazi ukutshala lento uJehova emthokozisayo. Oh, come on, somebody shout amen. Because inhliziyo yakho kufanele igcwaliseke ukuthi wazi ukuthi inhliziyo umhlabathi. Jesu ethi ukuthi inhliziyo umhlabathi. Lokho kusenhliziyweni kureflecta ngaphandle. Ma umuntu enenzondo, inzondo ayikho outside, inzondo iphakathi. Because inhliziyo umhlabathi, sengathi ungamtshela sethu inhliziyo umhlabathi. Talk to your neighbor, uthi inhliziyo umhlabathi. Khuluma noseduze, uthi inhliziyo umhlabathi. Awu bazalwane, khuluma noseduze, uthi inhliziyo umhlabathi. Talk to your neighbor, uthi inhliziyo umhlabathi ngempela. Oh God. Umhlabathi. You can't, akwazi ukuba uthi, "uNkulunkulu ugcwalisa kimi icebo lakho," kanti inhliziyo ayikho kuye. Namathela kuye. Anamaya koshata. Awangazi amen ukhona la ekhaya. Angazi amen ukhona. When your heart there is a heart desire, there is a plan succeed, there is God sovereign. UNkulunkulu onjani? Onamandla. And amandla kaNkulunkulu avezwa ukuphelela kwama-plans. Ama-plans apheleliswa inhliziyo enamathele uNkulunkulu. Amen, angazi ukhona la ekhaya. Angazi amen ukhona la ekhaya. But uDavid ngathi he was discouraged when ebhala leli verse. He was discouraged by other people. And again, uma uthi uyachecka, uyabona ukuthi kukhona abantu ababefuna ukumuva. Bemuva kwi-trust yokuthi utrust uNkulunkulu. Kukhona abantu ababeletha amathemba. Sengathi ungamtshela sethu ukuthi usungakathandazi kahle. Uma bengekho abakuhlebela ngamathemba angcono kunalento oyithandazelayo. Ake ngiphinde futhi: usungakathandazi kahle futhi usungakakhonzi kahle. Ngoba mawusukhonza kahle kuba khona igijimi nezithunywa zikaSathane eyifika izongumuva where you believe. From where you believe. Zizokususa nje, ayizele into eningi, zizokususa nje, zikususela ukuthi ungathembi. And uDavid uyambona la ukuthi he had that fight, he had that fight, and le fight bekuyi-fight yokuthi engathi engangathembela kuye. Futhi uyambona ukuthi angisubmit nami namhlanje sisemthandazweni ukuthi mawubuka lamavesi awabhala, verse number 3 if I'm not mistaken, oveza ukuthi uNkulunkulu ungakhohlwa iminikelo. Somebody shout amen. Ngithanda ngesiZulu. Awu, amen. Ngithanda ngani? Ngifuna uyinake le, angikwazi ukuyindlula kalula ngenkathi sothandaza, ngoba ezinye zezinto uSathana akwenza ukuthi ube discouraged. Usathana akudiscourage impela nje, uSathana akudiscourage impela. Uthi uDavid kuverse number 3, uNkulunkulu makakhumbule yonke iminikelo yami, ajabule ngamanono omnikelo yami yakho yokushisa. Makakhumbule yonke iminikelo yakho, ajabule ngamanono eminikelo yakho yokushisa. In other words, the devil that uyakwazi ukuthi uSathane athi yonke into akade uyenza bewuyenzelise istrategy sokuthi alethe umuhlwa emhlabathini ozodla lento osuyenzile, njengomuntu ofike watshala, but uSathane mayiseza kwezokudiscourage uletha umuhlwa. Uyabona, imbewu isisemhlabathini, kodwa imimbewu isemhlabathini, bese uSathane letha umuhlwa, umuhlwa ukuthi ungawuboni wena kodwa udle yonke into oyitshalileyo. Ukufika isikhathi, harvest time, isikhathi sokuvuna, uthi uyafika engadini nasensimini oyitshalileyo, ufice ingenalutho eqhumileyo, kanti isitha saletha umuhlwa sazodla lento oyitshalileyo. Ayiwabekho abantu, but engiphethe igazi likaJesu kwi-declaration prayer, ngizolifafaza emhlabathini wakho ukuthi alibe umanyolo wokuyoqeda ngalomuhlo ngaphansi emhlabathini. Igazi likaJesu aliprotecte yonke into oyenziwe. Igazi likaJesu aliprotecte iminikelo yakho. Igazi likaJesu aliprotecte onke ama-sacrifices akho. Igazi likaJesu aliprotecte into oyitshalileyo. UJehova namhlanje ngomthandazweni makakhumbule yonke iminikelo yakho. Sengathi ngisho kahle, siphuma kwi-conference, ngisho kubantu abathi kukhona sikhiphela inkosi, ngizothi makakhumbule namhlanje. Igazi likaJesu aliyodla yonke into ngaphansi emhlabathini emuhlwa, isikhonyana esidlayo yonke into edlayo ngaphansi. I decree and I declare for the blood of Jesus to protect your seed, to cover your seed in the mighty name of Jesus. Kungabikho lutho ayitshalela imahhala. Makakhumbule uJehova iminikelo oyenzileyo, kuthi angifake lokhu. Makakhumbule nemthandazo oyenze kusukela ngoJanuwari kuze kube manje, njengoba siyovala unyaka. UJehova makakhumbule ukuthi angisho nalokhu. UJehova makakhumbule nendlela omkhonze ngayo, indlela omkhonze ngayo nakuNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi ifinyelele emafasiteleni asezulwini. UJehova makakhumbule, axoshe okudlayo, axoshe yonke into ezosusa lokhu kusebenza kwakho. Ngiyadeclare namhlanje, uJehova makakhumbule. Let God remember you. Let God remember your offerings. Let God remember your prayers. Let God remember your time that you have sacrificed to worship Him. It was not easy ukuvuka lokhu uthi uJesu inkosi. Ama situations ekhona, izimo zikhona, inyama ishayekile, but uvuke uthi Jesu useyinkosi. Akukho lula ukumtshela ukuthi usenguye izolo kodwa ubhekane nezimo ezinzima. Ngiyadeclare namhlanje. Kwangathi uJehova engakhumbula. Let God remember you. Let he remember. You remembered whatever that you have done. Hana maya. Sime ngenyawo sonke. Siphakamisa izandla phezulu. Manginikeze okufiswa inhliziyo yakho. Afeze izinjongo zakho. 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 2 months before we cross over. Makanginikeze okufiswa inhliziyo yakho. Afeze icebo lakhe ngawe. Makanginikeze okufiswa nguwe nomndeni wakho. Afeze icebo lakhe ngawe. Makanginikeze okade ufise enhliziyweni yakho. Afeze ekashataya liprosaya. Afeze icebo lakhe ngawe. Ngiyathandaza namhlanje ngithi makanginikeze akufiswa inhliziyo yakho. So thandaza for 10 minutes, for 10 minutes. And I'm preparing you for this prayer. Yokuthi Jehova khumbula. Akazi into yenzela uJehova kulo 2025, but I want us to pray nento ethi Jehova khumbula. Yini engeke ayenze enhle kuwe? Makayivule incwadi, avule incwadi zeyikhumbuzo, incwadi zama-remembrance, incwadi zokukhumbula ukuthi what have you done. Lento wayenzayo uJehova makakhumbule, makakhumbule, makakhumbule. Axoshe isikhonyane, axoshe inkasa, axoshe konke okudlayo, axoshe kwasana edlayo, axoshe umuhlwa. Oh God. Aya. Let's open our mouth and pray. Let's open our mouth and pray. Aya. Worshippers, come and pray with microphone. Wozani nizothandaza kwi-microphone. Let us all pray la endlini. Anamaya kashatai. Libaba saya. Thank you, Jesus. Unamanda la brosaya. Jesu Kristu waseNazaretha. Let us all pray. Let us all pray. Let us all pray. Let us all pray.